Ngiyanibingelela egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyanamukela ku-channel Isikhathi Sezwi. Uma umusha uqala ukuba nathi, siyakwamukela kusekhaya la. Sicela usubscribe uba yilunga lomndeni ngokuphelele. Uma ungaqali ukuba nathi usuphinde ukuba khona, siyabonga kakhulu nge-support, siyabonga ukuphinde futhi uzosijoyina njengoba vele usuyilunga lomndeni. Siyabonga kakhulu, siyakuthanda i-support yakho akanipha kuNkulunkulu emva kwephupho. Amen. Nakhu engicela ukuqaphele kodwa. Nakhu engifisa nje ukukucacisa mayelana nale ncwadi. Le ncwadi ayisho ukuthi onke amaphupho avela kuNkulunkulu. No. Ayisho futhi ukuthi onke amaphupho anezincazelo eziqondile. Ngoba iphupho alisho into efanayo kithi sonke. Ngoba kuba umyalezo oqondene nawe ngesizini ethile yempilo yakho. And lelo phupho lisuke likhulunywa uNkulunkulu, elikhuluma nawe, liqondene nawe. So alikwazi ukufana, incazelo yalo ayikwazi ukufana neyomunye ngoba anikho kwisizini efanayo. So anikho futhi kwi-level abaholi noma ubani ofuna ukukhula ekwazini izinto zikaNkulunkulu nezinto zikamoya. Kakhulu ilungele laba abaphuphayo kakhulu, because kunabantu abaphuphayo like almost every day bayaphupha. Noma uthola ukuthi mayilele uphupha nakathathu, uyayidinga le ncwadi ukuze uzokwazi ukujwayela noma uzokwazi uku-understand i-language yakho yamaphupho. Nalaba futhi abangasaphuphi, athi umuntu akasaphuphi noma uyakhohlwa, nawe uyayidinga leyo ncwadi, ikulungele, izokusiza noma izokulekelela. Engikufisela umfundi ozobe efunda le ncwadi, isifiso sami ukuthi uma uqeda ukuyifunda kukhule ubudlelwane bakho noNkulunkulu. Into yokuqala le ebalulekile yokuthi kukhule ubudlelwane bakho noNkulunkulu ngoba udalwe nguye, uyena othi wakwazi useyihlule, uyena othi unamacebo amahle ngawe. So ubudlelwane bakho naye bubaluleke kakhulu futhi ngoba uyena osuke ekhuluma nawe emaphusheni. So isifiso sokuqala lesi enginaso ukuthi if uqeda ukufunda le ncwadi kukhule ubudlelwane bakho noNkulunkulu. Number 2, ungabe usaphila ngokwesaba futhi ungavumeli ukuthi wesatshiswe amaphupho. Number 3, ufunde ukulinda uNkulunkulu ngaphambi kokwenza izinqumo. Number 4, uthande izwi likaNkulunkulu kakhulu.
Amen. Ngicela ukudlulisa ukubonga kuwo wonke abangisekelile lo msebenzi ngesikhathi ngisabhala le ncwadi. Ama-comments enu nabe bengikhulekisa, nabe bengikhuthaza nje ukuthi angiqhubeke ngiyenze, bayayidinga le ncwadi ngoba izoba usizo kakhulu kubona. So ngiyabonga kakhulu i-support. Khona nje abanye bebengibuza ukuthi awunayo wena incwadi engakwazi ukuthi mhlampe isisize while thina sisalinde wena ukuthi u-interpret amaphupho, cause kubalulekile, cause iphupho uvuka nalo every day. Mina uthola ukuthi angikho live ngaleso sikhathi, noma uthola ukuthi angakayenzi ividiyo mayelana nalelo phupho. So babengibuza ukuthi ayinayo incwadi abangabe beyifunda noma engabalekelela ukuze ba-understand amaphupho. So bangiphushe kakhulu ukuthi ngigcine ngiwuqedile lo msebenzi wencwadi. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, ngiyabonga kakhulu bantwana bakaNkulunkulu. Indlela-ke yokuyithola ngingayithola kanjani? Ngicela ubhale kuma-comments, ungithinte ku-WhatsApp. Ilinki ikhona lapha ku-description, ikhona futhi naku-bio yami ilinki ka-WhatsApp engisebenzisela if udinga le ncwadi. Ungakhona ukungithinta ku-WhatsApp, noma if udinga imikhuleko noma ufuna ukukhuluma nami nje eceleni, ukhona u-WhatsApp engiwusebenzisayo, ngizokwazi ukukunikeza imininingwane. Noma ngiyacela ukhomente kuyo le video, ubhale u-dream, and then ngizobe sengiyakuthinta noma ngizobe sengiyakunikeza imininingwane. Kodwa nje imininingwane simple ukuthi ungenzele u-cash send noma ungifakele ku-Capitec, and then ungisondezele i-proof yokuthi usukhokhile. Ngizobe sengiyakunikeza incwadi i-R100 okwamanje, cause kusase-special ngoba ngisanda kuyethula. i-150 i-normal price yayo, but okwamanje sabizwa R100. Inama-page awu-123, i-PDF. Ungakwazi ukuyifunda efonini, ku-tablet, ku-laptop noma ku-computer. So uyangisendela bese ngiyakuforwardela. Inemikhuleko, inamaphupho, ichaza amaphupho ukuthi asho ukuthini, why siphupha, inama-Bible verses ukuthi if uphupha inyoka funda nali ivesi bese uyakhuleka. Inanemkhuleko ofanele kuyikhuleke, mhlawumbe ukuvimba maye mabi amaphupho noma ukuvimba maye mahle lawo maphupho. Inazo zonke lezo zinto. I-rich ngendlela eyisimanga, ingakhona ukuthi ikusize iwenze futhi nomehluko empilweni yakho yamaphupho. Ngiyakholelwa ukuthi le ncwadi izoba isibusiso kubantu abaningi. Uma umusha, ngicela ungakhohlwa ukusubscribe, ulike le video, ushare nabanye ngoba ukhona ozoyidinga le ncwadi. Ngiyabonga kakhulu nje, kakhulu i-support yenu nothando lweni. Ngiyacela ningisupporte kakhulu even nakulo msebenzi wale ncwadi. Ngiyacela nje uyithengele nokuthi ungisupporte ukuze ngikwazi ukuthola ama-resources okuqhubeka ngenze lo msebenzi kaNkulunkulu, nanokuthi izokusiza nawe kakhulu. Mhlawumbe okwamanje usakhona ukuyi-understand-la amaphupho akho, but izokukhulisa nje naseku-understand-eni i-language yamaphupho, ukuthi kahle kahle amaphupho avelaphi, why kumele siphuphe. Kuzokwenza ukuthi ungawasabi, because abantu abaningi bayawasaba amaphupho, especially uma bephupha amaphupho amabi, baba nokwethuka. Omunye uthola ukuthi akasawakholelwa emaphusheni, kodwa okusalayo futhi amaphupho izinto ey'suke zizokwenzeka noma izinto esisuke sizobhekana nazo. So nje ngiyacela ukuthi ningisupporte. i-R100 nje kuphela i-PDF njengoba sengichazile. Ngicela nje ubhale dream if uyidinga, noma ungithinte ku-WhatsApp. Ilinki ka-WhatsApp ikhona, ngizoyifaka la kwi-description ukuze uzokwazi ukuthi ungixhume. Ngiyacela nje kakhulu i-support yenu, ebese ngizokuforwardela mase ngibone proof. Ngangenzela u-cash send, ngangisendela futhi, ngangifakela futhi e-Capitec, and then ngizobe sengiyakuforwardela-ke incwadi. Ngiyabonga nje kakhulu i-support, uthando lwenu, ama-shares. Ngiyacela ukuthi ni-share le video nabanye, nabanye ashare nomunye, nomunye ashare nomunye, ukuze sonke sizosizakala, cause inhloso kuwukuthi sivuleke amehlo, ngoba lithi iBhayibheli abantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Aluthi ulwazi maselifikile silibambe ngezandla zombili, sikhule futhi olwazini oluzosisiza spiritually. Ngiyanithanda nje kakhulu, ngiyabonga kakhulu. Inkosi yomusa inibusise, inigcine nje, inilondoloze, nibe nobusuku obuhle noma nemini enhle, kuya ngokuthi uyithola ngasiphi isikhathi ile fone. Until size sibonane kwi-video
elandelayo uNkulunkulu abe nani anisibekele.